Babula bakhona emakhaya okhulumako umthandazo wenu uDlamini ePiet Retief eMpumalanga. Ngibinga Swaziland, Mozambique, America, UK, Botswana, Uganda, ngawo ngezindawo Zimbabwe. Nalapha-ke eSouth Africa ngibinga South Africa yonke. eJozi phakathi eThembisa, nalapha eJimmiston, eMelo, Witbank, yonke indawo Secunda, Phongolo, Piet Retief, Vryheid, Empangeni, eDurban, elibuye Ndlebe Mthandazi, Newcastle. Uthi uyangithanda kakhulu, uNkulunkulu manibusise ngenhlanhla, kuvuleke into zenu. Ngisemncane impela nginesiphiwo. Baba ekhaya, maka ekhaya, ingane yakho ingangena isiphiwo iseyincane. Isiphiwo asikhethile isifana nokufa. Sakubamba noma umncane, asinandaba. Sekukhona abantu abaningi asibathi bona baneziphiwo kanti bayagula, bavela phela ezibhedlela. Yiye esibhedlela. Ngoba kuyenzeka kube khona isifo esikubambayo kube ngathi wena uphethwe ikhanda lingapheli, wena ngathi uyahema hema ngathi ungenwa idlozi. Cha, kuyenzeka nento enjengaleyo. Ufuna ube neshosho. Mina ukuthi ngineshoda ngangena isithunywa. Ngibona indlela okwenzeka ngayo. Ngoba ngangena isithunywa angiphindanga phela ngomsebenzi. Mina ngangithola umsebenzi 3 months uphele, 2 months uphele. So manje into zami zonke zihamba kahle. Singagcina iy'nkomo, ngiyakha ekhaya kithi manje ekhaya ubaba, nazi imoto zokuhamba ngoba abantu bazi nokuphumela ufuna ube nemoto. Iy'nkomo zikhona ziseplazini ziningi kakhulu. Ngiphethe ibandla, ngiwumengamele ezayona. Futhi uNkulunkulu vele abengibizele lapha kulo msebenzi. Nayo kukhona isiphiwo onaso empilweni yakho uNkulunkulu akubekele sona. Namhlanje sibheke ekhaya ngaliza ukuthi imithi yami le nibonako lapha ihlelekile ngani zakwethu. Lapha kulesibuko sami mhla engihlola ngaso. Uma ngikhuluma nawe ngibheka lesibuko mina. Sibuye ngapha kuneyiwasho lamabhakede nami. Bese kuba ney'nsizi futhi ngapha eceleni. Endlini-ke kunalabo lokusmith enibaziyo nabo Go1. Zonke leyo ezinentambo ikhona la ekhaya. So la ekhaya siyakhuleka, siyathandaza, sifisa ukuthi bonke abona abakhona emakhaya noma kumuntu ozala ekhaya aphumelele. Phinde futhi ekhaya sihlambula ini isithunywa, asithwasisi, akuthwalisi ngani zakwethu. Ngivela inhlanhla, ngikukhulekise ngibheke ukuthi inkinga yakho ivaleke kuphi, ibopheke kuphi. Futhi ngiyawuthemba kakhulu umkhuleko kaNkulunkulu. Ngithembela kakhulu futhi nasedlozini. Babona abakhona emakhaya. Njengoba nibona kuklini kanje ngizela ukuthi ningamangali. Nazi ukuthi uma uze kumlapho wendabuko ufuna uthole kuklini ngendlela okuklini ngayo nalapha ekhaya. Nabo bonke balapho wendabuko abakhona emhlabeni ngathi bebazama ukuthi babambisane ney'guli zabo. Umuntu wakhona umsizile futhi ngabe uyaphumelela. Nake ngifuna ningikwadi-ke babula abakhona emakhaya. Baningi bakuthande bonke. Bakhona bathiwa ubasizile lokhu bakubeka emabala. Abanye benu baye bathi nabasuka lakithi bathi ayikho lento. Mina ngikhethe uJesu. Usho ngoba lo muntu umsizile umuntu nale washo waphumelela. Bese bathi uphumelela ngoJesu. Kukhona into efuna ibheke emhlabeni. Nezinto ukuthi nawuzenza zidinga ukuhamba ngo2. Umuthi uyayidinga ifaith, umuthi. Isiwasho sayidinga ifaith, isiwasho. Kufana le-COVID beyimdinga uNkulunkulu but beyidinga ngathi ungafutha ube nalokushisa. So into eyikhona emhlabeni boyibheka zidinga ukulekelelana, zidinga ukuthi kubanjiswane. Nala ekhaya-ke ngisebenza ngamakhandlela. Ngala empilweni yakho, amadlozi akho asekhaya wakho ngasekhaya kini adinga ukubambisana nawo. Ayidingi indlozi ukuthi kube khona ilodwa lihamba lodwa. Lifuna ukuthi ngabe khona elilekelelayo because wazalwa ngabantu abawu2. Ngesibongo sekhaya kini, bonke sekhaya umama wakho. So kwela bakhona emakhaya ngiyithanda kakhulu. Ngathi uNkulunkulu anganibusisa. Yonke into enifisile iphumelele. Egameni lakho Jehova namandla, uNkulunkulu namandla egameni lakho Jesu Kristu. Uma ungcwele Jehova namandla uNkulunkulu wasemazulwini. Ngikhulekela ukukhanya njengomthandazi. Uma ngikhuleka kwela bakhona emakhaya abagulayo kuba phethwe izilwane, moya ongcwele banenkinga phethwe amakhanda angapheli. Kubuhlungu amahlombe, bayalunywa emzimbeni, bayopha abastophi, abatholi imisebenzi, bayacabanga friendship abantu ababili abathandanayo. Abanye bayathakathwa, uNkulunkulu aphakade. Loyo mthakatho wenza ukuba akavele sobala, uNkulunkulu aphakade. Ngimgwaza ngesikhali Jehova namandla. uNkulunkulu ongcwele lelizwe umhlaba Nkosi yaphakade, Nkosi namandla. Lelizwe mongcwele kuba phakathi lo mhlaba Jehova ngewakho. uNkulunkulu aphakade okwenzeka emhlabeni. Ufuna wena mongcwele ukubheke bese uyakulungisa. uNkulunkulu aphakade wathumela abafundisi, wathumela abaprofeti, wathumela izinyanga. Konke kusemhlabeni kwathunywa uwela. uNkulunkulu aphakade yezokuthula kuwela abakhona emakhaya esibasezako. Mongcwele abanye abaphumeli nje ayingoba bavilapha, abathakathwa, bagangwa. uNkulunkulu namandla lo mkhuleko ngiwenza ucela ungene ngaphakathi.
uNkulunkulu aphakade mhlawumbe luke eyithunya kuvuleka amaphupho kuvuleka iy'nhlanhla Jehova namandla uNkulunkulu bezizwe egameni Jesu Kristu phakade haleluya mbukelo khona ekhaya thimla komkhuleko kaDlamini ngisePitritifu ngokuhlala naba abangifonelako ungabosho ukuthi kusekudeni nabe ukuthi ngisePitritifu thana inkosi ngiyafisa ukufika kuloya muntu loya noma akude lo ukuthi sekudeni ukhomba ngathi umuntu ovela lapha ongekho interested abaningi abangifonelako hawu cha ukude ngangikwazi vele kuba ngakini bathi induku enhle igawula khashana induku enhle igawula ezizweni na ufuna impilo phuma uhambe uyofuna impilo bakhona lapha bendabuko zikhona inyanga bakhona abathandazi yonke indawo na ufuna Dlamini umthandazi woza kuye ePitritifu uyahlola futhi noma akude abheke esibukweni isibuko esitshela mina iy'nkinga babona bakhona emakhaya ungayibuza ukuthi kuya ngani ngihlole ngesibuko mina nomoya wesithandazi isibuko sakhiwe manje ngoba sengumlaphi wendabuko into ey'ningi ezenzakalayo ekulapheni kuba naloko okuncane kuba khona bese kunye ukufunda sophakathi kokwelapha uNkulunkulu nibusa kwelapha khona emakhaya nami lapho ngenze khona kahle idlozi lami lingithethelele lingilungisa ngoba umuntu ngabantu akekho umuntu right emhlabeni lithi iBhayibheli mangabe kukhona ongenasono makamgade ngamatshe wangabikho vele lapho nawe mbukele khona ekhaya bakuthukile basho okuningi ngawe okubi but zitshele ukuthi nakuwe kugcine kulungile inkosi ibusise hlala ethembeni ngicela ukukhulume nami Dlamini umthandazi umathole sekunzima kangakanani awumtholi umuntu wesilisa ongakwenza umfazi awumtholi umuntu wesifazane ongamenza umakoti awutholi umsebenzi uyopha abantu bahlekisa ngawe unesicitho unemabhadi unamasho ngicela sikhulume thina umlomo nemlomo sikwazi ukuthi into obhekene nayo ungaphumela kanjani ukuna bakhona emakhaya isikhathi sami siba sincane kade singefonini ngoba angifuna ukuthi umuntu hawo besangishela bese athi no isikhathi sami ngaza ukuthi la ekulapheni uma uzala ekhaya siyageza sikufuthe uma wesifazane awugezwa yimini ugezwa ngilaba khona ekhaya besifazane uma wesilisa-ke mina ngakulekelela because umuntu wesimame akufuneki imbone ubungcwele bakhe kuyingozi into leyo akwenziwa kahle kahle umuntu wesimame nathi ugula kwa unemkwepho stroke angimgcabi ngoba akufuneki ngibone amaphathi angapha ngenzansi uma kumzimba wakhe kufuneka ngimhloniphele uma uzela ekhaya uma uzogezwa la ekhaya ebaleni kunendlela kugezelwa khona kisha umuthi kisha amantombazane ageze uma wesimama wesilisa kisha amajaha langabafana bageze bese bayakufutha uphume uhambe ekhaya hhayi nje ukuthi mina ngikho besifazane no akwenziwa kanjalo futhi nako ekugcina awukho umuthi wenhlanhla othi ufuna ukuthi mina ngilale nawe ukuze ube nelakhi kakhulu indoda yakhe ithande kakhulu udoti lo yasikiciniso futhi asikho isilwane lokufishana okungena kuma kumele kuphume mina ngize ngilale mina fanele ngenze ucansi nawe bese kuyaphuma abantu abanye abagaga ngey'ntombi zabantu mafazi ngabantu abantu bazokudubula nabe ukhona lokwenza leyo nto leyo ungayenzi leyo nto leyo uyoliyenzwa ngabantu abantu mabakuzonde nje bakuzondele ini iciniso lakho nemsebenzi wakho njengami hhayi ngizawushaya impela inkosi imbusekelo bakhona emakhaya ngiyawukhanda mina into ethiwa isiwasho ngiyangena emanzini ngiyakhuleka futhi ngiyayithemba ngiyanithanda nilale kahle kwela bakhona emakhaya niphuphe kahle niphuphe Dlamini umthandazi nikhulekela agcweshwe imibi ekhaya alwa nayo ayihambisa goodbye.